imigomo ayilandelanga ingakho lento icollapse. Yikho kuba uMthembu la wathatha khona lo msebenzi wathi angiyifuni into enomgomo. Ngoba ngisho nje into enomgomo nje uMthembu angisebenzi ngayo ngoba once wasebenza ngento enomgomo obviously lo muntu usuke akupressure. Kufanele ukuthi nje mangabe uba uMthembu akunikezile ukhululeke angakunikezi into enane enomgomo ngoba vele angiyithathanga kwasamina nje le enomgomo ngoba ngibalekela zona izinto nje analyze ukuthi abantu uzomnikeza umuntu uthi ufike ekhaya ungakwenza ukuthi awusabuyi ngesikhathi esithile ekhaya. Uyayibona nje soqala ukuphambana manje isilwana la ekhaya asisebenzi ngaso ngoba phela ngabe ngenzani ngabe ngahamba ngayolanda izilwana so angilandanga izilwana ngalanda umsebenzi wabantu abadala. Ngabe sengiphakamisela nabantu ke abathi nje mhlambe bakuMthembu ngifuna ukukhuphuka emsebenzini bakuMthembu ngifise ibhizinisi lami alihambi kahle bakuMthembu nginamatekisi manje amatekisi yami akasebenzi kahle. Uyayibona nje izinto ezifana nalezo yizi izinto lezi engisebenza ngazo kakhulukazi.